Hola bafethu, nginibingelele, welcome back to Chef the Soul TV News. Bafethu, le video niyibona la ngithola lapha ke kulo mfowethu ekuthiwa uMandla Chris epagini lakhe. And then ke ngafunda ama comments nje ahlukahlukene. Ngiyibona ngasekugcineni ukuthi le ndlu le iyasha. So le nto yenziwa kwenzakalani kahle kahle. Abantu abaningi babuza lokho ukuthi into eyenzakalayo laphana kunomfundisi thizeni endaweni yaseMolweni ekuthiwa osolwa kahle kahle ngokuthi ke waqoba udadewabo ongaphilile kahle ekhanda umqoba wase ke eyamhambisa ke eyomncwaba ke ngaphandle kokuthi amalungu omndeni aze then ke wayiconfessa leyo ndaba emalunga omndeni, and then ke kwagcina ke kungenzeki lutho, kodwa ke njengoba senibona abantu lapha kuthiwa ke umfana wakhe lo mama lo uqotshiwe noma ke owabulawa umfowabo, kuthiwa ke umfana wakhe ufunda ugrade 12, so bese funa kahle kahle ke ilento bese funa umfana ukwenza ke kuthiwa umazisi ipass. So njengoba nibona abantu ke lapho umfana ke alenzeki ipass, lo mfundisi lo thube eqhubeka futhi nokholela udadewabo njengoba ke kade engaphilile kahle ekhanda. So ngoba phela ke ilethu utsani death certificate bingekho, yabo. So yikho ke nibona ke kwenzeka ngale ndlela ekwenzeka ngayo, ekugcineni ke kwaholela ekuthenini nomuzi lo yana ke ngqongqiswe njengoba nibona nje lapha yabafowethu. So ngale kwalokho ke ngenza ukuthi you can comment on the section down below ukuthi uzizwa kanjani ngalolu daba. Don't forget to like this video. Danko.